fanele sivote sithole i-2/3 majority, sitholile lamavoti sithathile lethu. Iyasehlula madodana nomama, isehlula kanjani lento? Iyasehlula makholwa, isehlula kanjani lento? Iyasehlula sonke. Yazi ukuba besingafuni ukuthi siyeke amaqembu ethu nento esingabanga nokukhohlisa. Ukuba nje njengoba sila sibaningi kangaka, sineme nabanye abantu ukuthi kuleli vote elizayo ake sikhohlwe ezinye izinto nokubanga kwamaqembu ethu whatever. Sonke thina ndlemnyama ke sivote sithathe izwe lethu. Soqeda indaba, soqeda indaba, soqeda ukuhlupheka, soqeda ukubukelwa phansi ke sibe nabantu. Kuthi ke ngemva kwaleyo vote ebese abantu abayivoteli yokudala zabo asinankinga, kodwa sesiphelile kanye nje. Nasehlula leyo